Uma ngabe umuntu okuwukuthi ucebile, uyaziwa ukuthi ucebile nawe futhi uyazazi, unezimali zakho nezinto zakho, uyahlonishwa, kodwa bese kuba ukuthi umcebo wakho awusizi muntu in any way, shape or form. Lalela ngikutsheleke, umcebo wakho useless. Yayizwa lonto? Angikweleteli, anguboleki, ngiyakupha phi. Uma nje kuwukuthi wena ushayelwa izandla nje, sibabaza wena, kodwa akekho umuntu osizakalayo ngokuceba kwakho. Lo mcebo wakho uyizeleze, useless. Right? Ngokuqala ke lokho-ke. Okwesibili, bantu, akekho umuntu ozele yena yedwa la emhlabeni. Abantu bazele abantu. Ngitshwa yizo lonto. That is why thina masikhuleka siyazi ukuthi khona abantu abaseyibhedlela, khona abantu abasemajele, khona abantu abashiwe izihlobo zabo, khona abantu abaseyinkingeni ngokuhlukahlukana, khona abantu abangenamakhaya. Ngangezwe esinye isidididi esikhuluma la ku-social media sithi usugugile mawukwazi ukuthi uma ukhuleka ukhulekele nabanye abantu. Ngabona ukuthi lesi-ke isitunqa-ke lesi ubhatomu-ke lo, yabo. Siyabakhulekela ngoba ngesinye isikhathi nawe uyozithola ukule nkinga le oyodinga ukuthi nawe ukhulekiswe kuyona ngalesi sikhathi. Ubingelele u-Changes Akasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Yeah, these words that I've just spoken right now, they are very, very strong. Yabo? These are very, very, very strong claims and words. Yabo? And affirmations. Lawa ngiqeda ukwenza. Ngiwasho-ke confidently ngoba anjalo nje, awajiki. Yabo? Mina ngingasuka la emhlabeni, kodwa lento engiqeda ukuyisho imi kanjalo, ayijiki. Hayi ukuthi i-true makukhona mina la. I-true ngikhona mina la noma ngingekho. Uma nje ucebile kodwa umcebo wakho kungasizi umuntu lokho kuceba kwakho, ku-useless. Yabo? So, indaba-ke ngikhulume kanje. Umuntu ngabantu. Yabo? Uwena owaziyo-ke muntu. Ungesho ofe ukhombisa abantu ukuthi khona into ozenzayo. Uwena owaziyo ukuthi khona into ozenzayo wena. Yabona mfethu, ngicela ukuthi ucabange kanje. Ngangayisho futhi lento before. Yabona kulamaphupha akho nawo, lama dreams onawo, lama visions onawo, le future yakho le oyicabangayo ngawe la empilweni yakho. Awubheke nje ukuthi bakuphi abantu lapho, bakuphi abantu. Ngoba ekugcineni ayingawe lento wedwa. Ayikho ngawe wedwa lento. Bakuphi abantu lapho, because i-circuit yakho is open. Circuit yakho is not closed, so the current is not flowing. If kuwukuthi wena ucabanga kuphelele kuwena kuphela. Kumele ukuthi indaba ithi wena uzoba right, ne? Bese wena usiza abantu kanjani? Ngoba wena yakho i-purpose, eyakho ilokhu i-cosmic purpose yokuba la emhlabeni ayigcini kuwena wedwa. Abantu bawuNkulunkulu bona qobo. Abantu njengoba nawe uyena uNkulunkulu qobo, umdali ke. Whatever ke ngendlela omazi ngayo wena umdali. Bawuyena qobo. So that is why yena esebenzisa abantu ukusiza abantu. Yena umdali uzisiza yena through wena. Yabo? Wena musiza omunye umuntu kusuke kumdali esiza umdali ezisiza yena. Umdali u-experience impilo ngendlela ehlukahlukene ngabo abantu. Ngitho yizo lonto. Umdali is the totality of everything. Umdali is the totality. Ayikho into ekhona la ngaphandle kukaMdali, ngaphandle kukaNkulunkulu, ngaphandle kukaGod, the energy. I'm not talking about uma ukuthi wena uthi uNkulunkulu uyiNkulunkulu umdali uyiyona yonke into le oyaziyo wena nale ongayazi. Yazi? Umdali uyilokho wena omchaza eyikona nalokho okunye omchaza engekona, uyikona konke.
Ko-2 lokho uma uwama 2 poles, uyi-male and female, uyi-nothing and everything, umdali-ke ngoba ayikho into engaphandle kwakhe, yonke into iwuye. That is why kuthiwa kwi-Decapalion is the all. Mase kuthiwa is the all iqediwe ngoba akukho okunye, umdali wena, yonke into iwumdali, yonke into iwuNkulunkulu. As you know, it ishintsha ama-forms kuphela, yabo. Ngeke sizichaze uNkulunkulu la kabanzi ngoba mawumele ukuthi uchaze ukuthi ubani uNkulunkulu, ubani umdali, kumele uvele uthule nje, uvele uvale la. That is why kuthiwani, the lips of wisdom are closed except to the ears of understanding, yabo. uTrismegistus wevela vale la makumele ukuthi achaze ukuthi ubani umdali, who is umdali. Ngobani? Ayikho indlela ongamchaza ngayo, kumele uvele uthule because is nothing and everything at the same time. Yena ngusiza abantu through abantu, yabo. So i-cosmic purpose yakho yengeke kube ukuthi yena abe uwe, bese ukuthi i-cosmic purpose yakho as wena umdali kube ukuthi ingawe wedwa. God is not selfish. That energy that we call God is not selfish, yabo. Lento iyini? That is the law of oneness. Yes, ukuthi yonke into yinye. Uyabona ngubheka njenganje, njengani? Yonke into mfethu angikwenze lesibonelo nje. Yonke into ibalekile, yonke into is contributing to this. Yonke into is contributing. Yabo inet le yepali, intambo ezibambene zonke, intambo nentambo la idlala irole yenza kube ile net le. That's how this thing we call universe works. So wena ucabanga ukuthi uzoba in isolation kushayelwe wena izandla, kube uwo ophumelela, basizakala kanjani abantu? Wena ukufulfill i-cosmic purpose yakho vele kuzomela kusizakala abantu. Iqala ngawe vele indaba kodwa igcini ngawe. That is why kube ukuthi wena uthi ucela ukuphumelela, ucela lokhu, ucela lokhu, kodwa ekugcineni uyazini, check la, just to drive this point home. Ngicela, yabona abantu abanemali eningi, imali le, yes, eningi, uma ekhona oclose nawe, ngeke ke mina ngoba ngikude, uma kukhona oclose nawe, yes, la ukhona onemali osekujwayele ukuba nayo imali eningi, yes, futhi uzombona nje umuntu onemali okujwayele uba nemali futhi one understanding yemali, hayi umuntu ovelwa nethwa imvula nje njengalaba bawini imali bese beyiblock. Cha, umuntu acquire imali, uba nama assets, imali ayigcini uba cash, uba nama assets a generate imali, uba nayo nje ama assets, uba nama buildings, yabo, uba nama buildings, ama assets, yes, ngayichaza into ama assets ongibuzela bona, uba na umuntu owealthy, sikubeka kanjalo, umusondelene naye umbuza leyo nto kuyena inormal, as a result isiyambhora, usesiza abantu yena. Into esimjabulisa yena kusiyona le mali le, imali ayisamenzi lutho, yabo. Yena into esimjabulisa manje ukuthi abona abantu bebonga, besizakala ngaye, akasalwi yena over indaba yemali. Kodwa lo othole imali ngezindlela ezingekona ukugcwalisa i-cosmic purpose ayizelela, uyohlezi enefear ukuthi lezi zinto zizohamba, as a result unokugovu ngalendlela. Uyalwa udefenda lo mnotho wakhe lo ngoba unefear yokuthi ngoyika ukushabalala, ngoba uyazi lezi zinto uzithole kanjani. Kumele alwe day in day out, akekho fulfilled, ufana nebhakede eligcwele ngaphandle kodwa ngaphakathi li-empty. Ayikho into angakusiza ngayo lo muntu. Ngobani? Kumele afide le ego le yakhe, afide lesi silwane lesi. Le video yaxhumana ne video engiyenzile ukuthi be good to the people on your way up.